ekuyiqondeni wena nesithunywa sakho siyakwazi ukukuholela kumuntu ozokwazi ukuthi akunike le information ne-knowledge nosizo oluzokusiza ngaleso sikhathi. Hhayi, Naso futhi isithunywa yebo gogo. uphume uhambe uyofuna umfundisi nombhishobhi phana. Isithunywa khuluma naso. Lo moya lo okhuluma uNkulunkulu lo okhuluma ngawo kuwe. Yebo. Khuluma nawo-ke lo moya uthume wona uthi yazi ngiyeza ukuthi khona into oyikhulumayo kimi. Ngiyayizwa kodwa ngiyizwa ngoba ngivalekile. Ngicela ungitsheleke ukuthi njengoba nje ukhuluma nami ukuze ngikuzwe kahle ikuphi ekufanele ngiqale ngakho ngikulungise na ukuze ngikuzwe. Uyobona-ke ngakusasa. Uzowabona ama-symbols and symbology. Uzowabona ama-testimony eseqhamuka. Akuyona ukuthi wena kufuneke ube ingxenye yesonto elithile ukuthi ube ne-relationship nomdali. Sebenzisa isithunywa sakho, uthume sona. Sibuye nempendulo. Impendulo sizoyibuyisa isithunywa ngezinto ezizobe zivela phambi kwakho noma ivele emaphusheni. Ukholelwa kuleyo nto kungoba usebenzise isithunywa, wangasebenzisa ingqondo, wangasebenzisa i-advice yomuntu ohlale naye for 2 hours, wangasebenzisa umfundisi othi olokhethe uyakuprofitha kanti ayikho into ayishoyo. Khuluma wena directly nesithunywa sakho, uzehlise kusona, usho ukuthi angazi manje ukuthi ngingakuzwa kanjani kangcono ukuze ngilandele indlela yakho nalokho kushiwo uNkulunkulu kumina. Ngicela ungitshele ukuthi how do I open, kuphi la ngivula khona. Uzoyithola indlela, and uma unaleyo relationship ongoing, whether ulokho ukwenza usehlane ukulalela nokukhuluma, or ukwenza usemfuleni, or ukwenza use-stadium thizeni, noma ukwenza ukuphi, it doesn't matter. The thing is wena unikeza iy'ntambo isithunywa ukuthi isona ekufanele sikhombe indlela. That is the way, and that is all okulokhuzana into oyihambela laphaya esontweni nakumfundisi. Afike akuvulele ivesi elingahlangene nempilo yakho, elingahlangene ne-exact stage okusona njengamanje wena noNkulunkulu wakho. Ufike uyolalela nje yabona nje some kind of advice, some kind of morality things ukuthi-ke ungalali nabafazi abawu-7 kanjani. All of these things ukuthi iBhayibheli lithi ungakwenzi u-A, B no C, enza u-A, B no, ohlangani nalokho wena ufuna kuphela ukuthi at this point in my life wena mdali wami thuma isithunywa sakho sizokhuluma la kimi singitshela ukuthi uthini manje, isiphi istep esifanele ngisithathe. Uyoyizwa impendulo, and just follow like that and develop that kind of relationship nesithunywa sakho. Asifune bishophi, asifune mfundisi, asifune thusi, asifune ma-fruits and veggies and candles and any of that stuff. Even just as you are, anywhere that you are, and as soon as you develop lento le ekhulumayo nawe okhuluma nayo, the more that you develop that conversation is more ozoba connected ne-purpose namasiko-ke la okufuneke uwenze. Uzozwa nje usukhuluma nomunye wasemndenini niyixoxela, and then aqale manje axoxela ukuthi uyazi njalo ukuthi khona ukhokho wakho owaba ukuthi nokuthi nokuthi. Usuyathola ukuthi kusho ukuthi mina kahle kahle lento bekufanele ngizwe ukuze ngiyilungise kanje. Lento ngeke uzithole epulpitini. Hayi, no. Wena gogo, njengoba uyibeka nje namanje ngisanawe futhi ngihamba nawe, angiduki, angilahlekile, ngikuqonda nje njoba uwuwe. Lokho okubekayo kuyikona gogo man. Hayi, yazi ngoba ukhuluma ngifuna ukuba i-witness before nje ngizothula nami. Ngifuna
ukuba i-weakness yalento oyikhulumayo. Yazi namhlanje mina-ke nguwumuntu-ke vele oyihambelayo ihlane-ke ngijule ngikhulume nje nomoya ngiyikhulekele ngendlela yami. Today Yes. kunomamkhulu wami nje ohlala la ekhaya uyahlupha lo muntu nje othanda utshwala kakhulu nani nani yabo. Yes. And for the longest time yabo akukaze kwenzeke lokho, but today angazi what happened or what changed. Ngithe mangikhuleka ngamkhulekela naye ngendlela yokubika, angizange ngikhuleke ukuthi ngikhuleka kanjani, but bengikhuluma nje ngenhliziyo ukuthi yazi ngiyafisa lo muntu asizakale. Yazi ngithe mangibuya ngihlangane naye egeyidini, wathi ngicela ungikhapha ngesitolo. Endleleni mangihamba ngisiya khona esitolo, wathi yazi sengifuna ukuyeka, sengifuna ukuyeka utshwala. Iziphi iy'ndlela engingazenza? Sengiyaqala ngiyabona-ke kulokhu osungichazela kona wena gogo ukuthi kusuke sekuyindlela eyalo moya usuxhumana nawe ukuthi okay, ngoba lokhu-ke sekwenzeka nawe-ke sekufuze ube ne-impact ngale ndlela yokuthi nakuthi nokuthi nokuthi. So angithi nje ubunikeziwe nje wona lo moya lo. Unikezelwe kona ukuthi abahluphekileyo nabelaphekayo ubelaphe ngoba isiphiwo vele kuwe. Ubusukutshela lo moya ukuthi-ke nakhu la awungilungisele le nceko yami kahle kahle, ngoba kushuthi naye umama lo umamkhulu wakho uyamdinga umdali wakhe somewhere somehow. Hayi uyamdinga wona Sele yena uyabona. Yebo. No, hayi ngiyabonga kakhulu gogo man, ngalapheka. Ngiyafisa-ke kodwa ukuthi ngithole ukuthi ugogo ukuphi, ngizoke ngivakashe nje kugogo kancane. Nencwadi isithunywa ukuthi ayikho la eduzane. Incwadi sengiyibhalile is 500 and something pages. Kufuneke niyithole leyo ncwadi isithunywa, noma-ke ibhalwe ngesingisi. Ngangifisile ukuyibhala ngesiZulu but umsebenzi olapho, that's another thing. Nanokuthi-ke onke ibhayo yami has all the contact details mangabe efisa ukuxhumana directly. Ngiyabonga kakhulu ngathi ungaphila nesiphiwo sakho siphefumule kuwe kahle. Hayi ngiyabonga gogo, kwande gogo. Ngathi ngihle ngidedela abantu. Angazi bani olandelayo obengakakhulumi. Thokoza makhulu. Yebo. Sanibonani. Nomthebe. Ninjani? Sikhona ninjani lapho? Hayi saphila. Ngiyazi ukuthi ngisakweleta ukukuthinta. Umuntu besabambekile nje. Yeah. Esagcwele amahlathi. Cha lawe gogo, ngikhona uba uthithile ophezulu ukuthi nje ngiphuzile ukungena manje ku live. Lento ukuthi abantu should be introduced to ama-rituals. Injoba uyisho nje bayawazi abantu ama-birthdays, bazazi zonke izinto ukuthi fanele uba babhabhadiswa nani, but ikho yomuntu ila umuntu okokuqala nje asiqale la. Uma ngabe ezohlala esibelethweni sikanina umuntu kunesalukwazi esithunywayo kuthiwa lalela-ke intombazane, whether sake safika emhlabeni noma sikaze sifike emhlabeni, kodwa isikhathi esiningi kuba yisalukwazi sake safika emhlabeni, kuthiwa wena hamba uyogada leya ngane liyana. Siqedile thina nomkhululwana, siqedile noma, siqedile nomoyi, yabona, konke sesiqedile. Inkulumo yonke edinga abantu abadala sesiyiqedile. Hamba-ke manje sifuna ukokwehlisa ikhehle elithize, and umuntu ofanele uligada sizolehlisa kusibelethweni saleya ngane leyana. Umuntu afanele agade sithema sibheka samakhehle ukuthi kufanele agade sibone wena, ngoba namacala akho kufanele athethwe ile ngane le okungeyona ingane. Ingoba sobeka leli khehla lapha kulesa sibeletho, ngoba sekufanele uvuka umuzi ubulawe imfundiso ze abafike bayifice emhlabeni. Ingakho sidecide amongst ourselves ukuthi kuzokwehla leli khehla, kodwa kufanele uyohlala kuleya nyama lena ngoba iyona elungela ukuthi ingazala leli khehla. Whether inyama yomuntu odinga
ephethe kahle emhlabeni noma umuntu oyiphethe kahle emhlabeni, kodwa leli khehla malichuza ukuthi liyomila kuleya nyama leyana, kufanele ilambe kwenze njani, liyomila kuleyo nyama leyo. Ukuthi uthole eklabhini noma uthole kukhona selikhethile ikhethi mina ngizomila laphana, ubese kuthathwa isalukwazi thizeni ukuthi uhambe uyigada le ngane ngisho ngafika noma yisiphi isifo esoba khona emhlabeni. It's your responsibility to look after the child, ne? Esibelethweni sikanina wayo, wena kahle kahle uma wayo, loya eyazi ukuthi uma wayo leli ngane limayifika emhlabeni uzokwazi uma wayo, akuyena uma wayo, i-rite of passage liyana, unina wayo wangampela, ngoba uma wakho okuzala ngokwenyama usangakudayisa ehlangane nabafoni odadewenu ubulawa, but the one in a spiritual form that is assigned to look after you angeke azakwazi ukudayisa because she understand exactly ukuthi yini le aphathiswe yona. Now, how many people on this planet Earth, abantu abansundu abasifunayo lesalukwazi esiwunina esamgade esibelethweni sika, abantu baze bathwase nje kodwa abakazi bakhanyisa izibani bamba bogeza empophomeni athi wentombi endala wena owangigada esibelethweni sika owuma wami, ngicela uziveze ngoba impilo yami ngaphandle ukuthi wena uvele iyize lezo, ngoba izipho zami ukuvikeleka konke nekusasa lami laziwa ukuthi ngoba laphathiswe esandleni sakho. Bangaka abantu abafike bayifune leyo nto leyo, uma beyifunile bayifuna kanjani? Because nayo njengoba sikhuluma ngomoya, umoya kufanele wazi umoya ophethe nangendlela ofike ngayo, because umuntu nomuntu uthunywe into ethize kufanele azoyenza i-assignment yakhe emhlabeni ukuthi wena wozokwenza ukuthi, right? Now asithi iyahlala ingane esibelethweni, excuse me, somntwana sikanina, yabo, mayihlela esibelethweni emva kwezinyanga eziyisithupha, lento leyenziwa abantu besifazane kuphela emhlabeni, ababelethisi, yabona. Endlini angenhla kagogo la kutholakala khona abantwana, uqanjwa khona abantwana, yila khona kwenziwa khona ababelethisi. Emva kwezinyanga eziyisithupha, angithi uyigadile ugogo noma unina wayo lo sihlele uyigade esiswini, uyabikela ukuthi hayibo usekhulile, izinyanga seziyisithupha, sicela ukuthi-ke maye siyozala umakoti noma umalokazana noma lengane yala ekhaya, yabona, sicela ukuthi-ke manje ingakuzoni ukuphinde ithole abanye abantu. Sengiyaphazamiseka-ke uNkululeko, angazi uNkululeko Badedele laba abakhulumayo, ngicela ukhulume olandelayo lo ngazuthi uyakhuluma manje. Sizobuyela kuwena Mthebo, ngiyabonga, sizobuyela kuwena, siyadinga lento oyikhulumayo. Unina ukhona uye lo oba ngumsindo. Yes, and I was so listening to uNomthetho ngoba I was interested in hearing what he's saying. Nomthebe, yeah. Ubani lo mutile? Unmute yourself where ubani lo unoni or ubani? Yeah, and speak. Sanibonani gogo. Thokoza njani? Siyaphila njani? Ukhona. Siyaphila. So ngikuzwa ukhuluma ngale ndaba yokuthi isithunywa siyakhuluma emadlebeni. So ngulo muntu ngihambile endaweni eziningi and then they say ukuthi vele I am spiritually inclined. So ngumuntu nokuthi mengihleli nomuntu I would hear izinto like ngaye. But I don't know how to be in tuned, like angazi if I haven't fully accepted the whole thing. But I just feel disconnected to into eziningi because I'm always ngihlezi ngiwani, angithanda abangani, abantu nje angibazwisisi. So I wanted to know ukuthi how to, like I'm also interested in knowing ukuthi nginamakhehla or abogogo, because I'm always hearing abantu bathi nginabogogo, but mina like I'm so connected nale khehla, ngiyalizwa, ngiyakhuluma nalo. So how do I go about finding out ukuthi ngihamba nabo bani kahle kahle? Yeah, angithi-ke leyo nto ifuna umuntu obonayo, obona izinto eziyisithele njengosangoma, noma isithunywa, noma umuntu obonayo njengawe, kodwa ozobonela wena, abheke esimweni semimoya namadlozi ahamba nawe ukuthi wobani abami kanjani uma kwenze njani. UNomthebe njengoba ekhuluma nje
ukhuluma ngoba uyakwazi ukubona lezo zinto lezo. So kufuneke uhlezi uwumuntu one-roster bafowethu. Nihlulwa yini niphila esikhathini esimnandi kanjena nje where you can go global, you can get a Chinese, Tibetan, whatever practitioner to do things for you. You can do things online. You can have consult with people in on Mars if you want. You need to make it happen. You must know who you are spiritually. What are your past lives? What are your soul connections? What are your ancestral connections? What is your calling? What is your gift? What is the purpose? What is your destiny? All of these things are written in the records, in the spiritual records, universal records. Enoma ubani ukwazi ukuya kuona lawo records and remote view on your behalf to tell you. That's one direction. Any direction is you yourself. You yourself. Make it a session of your own. With your recorder and Google and call on umdali nesithunywa sakho ney'dalwa zakho and ask them. Call on, if you want to use new age language, your higher self and your Dlozi self and your Zidalwa self, and ask to see and be shown the specific whatever thing that you need to know. Be shown who is my guide, or who is my ancestor who's called me to this work, or what is my purpose in this life. All of those questions are directly accessible to you, and answers are brought directly to you. Ngokuthi uyinike leso sikhathi and give yourself permission to do that. And then mase uthola either by audio or by visuals or by feelings. Uqale lapho ukhulume efonini yakho on a recorder. Usho ukuthi lo mbuzo engibuzayo sengibona ngazuthi ngiyaphenduleka. Ngibona kukhona ibhasi eliphuma endaweni engathi ilokishi. Leli bhasi liyamaphuma ligcwele abantu bagqoke izinto ey'njanjani, and just narrate the things that you're feeling and seeing to the audio, because that is the answer, believe it or not, whatever your question happens to be. And ungamkholwa umuntu okutshela ukuthi awukwazi ukuyihlolela, umuntu akahloleki, ngoba ama-psychics and mediums and abantu bethonga, they always tell you that. You cannot do it for yourself. Now, befundisi, they always tell you that you can't prophesize. I'm of the school that yes, about that. mangakwazi ukuzelapha mina iy'nkinga zami. Wow. Ngizobe ngilapha bani ini yona le. Kunzi, can you mute yourself? Kunzi, can you mute yourself? Uyarasa lapho your thing iyarasa. Yarasa. Kunzi. Futhi indawo ngikuyona yabo ngathi nginomsinjwanyana kodwa ngicela ukuthi iqhelile lento futhi iyadonsa ifoni yami. Could you mute yourself, please? Sokhulu akakhulume bese yamutha-ke. Cela ukuthi amute uNkunzi ya. No, sakhuluma siqede Nkunzi. Sanibona gogo njani? Khona mkhulu njani? Ngiyaphila. Hayi yona le ndlela inzima gogo, hayi. Yeah. Inzima gogo, kunzima. Kunzima ngempela ngoba kokunye mhlawumbe uyaphupha unganaki. Yabona kuyenze ukuthi usakhula, usukhulile mhlawumbe noma usuyasebenza. Kube khona iphupho oliphuphayo lithi hamba uye endaweni ukuthi mhlawumbe uye emanzini yokwenza ukuthi mhlawumbe wena njengomuntu onganakile nongakazi
ukuthi ukumephi Yeah. unganaki. Phinde futhi libuye ngelinye ilanga uqhamuke futhi lelo phupho lelo lithi hhayi futhi sesokunikeza okunye. Uma kungathiwa kuyalahleka lokhu ngeke siphinde sikunike okunye. Wena vele umuntu onganaki nasemndenini okuwo awukwazi ukuthi ushinto ngoba uma kawashinto bahamba bayithola ukuthi hawu wena wazi izinto ey'ngaka thina singazazi yabona nempilo yakho ngeke ihambe kahle lapho uyabo. Esimeni esikanjalo ngicela ukubuza ukuthi uyumise kanjani ngoba after suphuphe yonke leyo nto leyo zonke lezo zinto lezo iy'nkinga eziba lapho kuba ngathi wena awufuni awuthandi awuzwa uma utshela ukuthi yenza ukuthi kanti wena inkinga obhekane nayo ila. Yes. Uyiwenze kanjani esimeni esikanjalo? Uzwa wenkunzi ngiyakuzwa. Uzwa kahle. Ngizokuphendula ngicela ukuphendula usulokhuzile lapha ngoba khona unsuninini ophazamisa sina sonke la Oh ya nami ngiyabona impela ngiyabona. Yeah, vala i-mic yakho-ke bese uzongilalela sesuvale. Yes. Hayi khona. Mtsuninini. Ungazi ukuthi bekuyi-emergency ward leyana khali ingcingo ngapha nangapha. Uma ngabe uwumuntu onesiphiwo noma onobizo, mina nje ngoba ngangiseCanada lesikhathi ngitshelwa isangoma ukuthi kufuneke ngilokhuze ngithulise le moya yelokhuzana yengonyama ngapha ngibalelwa amabhubesi ngapha nezingwe ngapha izinto vele zazingihubha kusukela kudala. Kodwa uma ngifika sengiyibeka le ndaba ekhaya kwakuhlekwa nje kuhlekwa nje ukuthi Nkosi nangoku umuntu eyisukela phesheya eyibuka ukuthi manje yena uyisangoma. Isangoma uyasazi sona isangoma ukuthi into enjani leyo. Ngiye phehle nje mina vele kuyabhuqwa nje ngapha nangapha kuthiwa soke sibone isangoma saphesheya. Sangoma uzobe sangoma ngesingisi or uzosangoma ngani lo muntu lo ngoba phela mina lokhu ngazalwa 13 years ngina 13 nje zawela ngaya phesheya ngahlala ngakhula khona. Lento ngifica vele mina angazi lutho nje ngalutho nje. So indaba enkulu ile yokuthi uwe owaziyo ukuthi yini otshelwa yona ngesikhathi uyizwa. Yabona lesikhathi mina ngizwa isangoma nje sokuqala esagcina kuyisona ugobela singitshela ukuthi ngabhodlingwe kanje wayekhuluma ngento eyenzeka kumina ngikude le naye ngingedwa futhi. Uma sechaza izinto wachaza izinto engingazazi kahle ngangingazi uchaza ukuthi kufuneka inyongo manje na ukuthi kudlelela ibhubesi nje. Yabona nje uchaza izinto engingazizwa nje angizizwa nje. Kodwa kunento ekuwe uma iqiniso lakho usulizwa la ngamadlebe noma ungangakwazi ukuthi uchaze lento ekhulunywa umuntu ukuthi ngiya-understanda ngoba textbook style of explanation uma usuyichazela omunye umuntu awazi uyichaza kanjani but khona into ezwayo kuwena ukuthi sengisekhaya-ke manje la. Lokhu-ke manje engikuzwayo ikona-ke ngisho umzimba wakho uyavuma uma seuzwa iqiniso lakho selivela. Inkinga isekuthenini thina esizalwa oPilatu ibantu abangakholwa nje futhi abanomona nathi ngoba zikhona ezivukayo emaminithini kwabanye ukuthi nangoku usibani usezazi ukuthi unesiphiwo yena kanjani nathi sineziphiwo nabanye wonke umuntu useba nesiphiwo la ekhaya. So inkinga ikakhulukazi isekuthenini kwawena uma ngabe usakwazi ukuthi ulalele abantu bekutshela ukuthi kufanele ungayenzi leyo nto noma yenza leya nto noma kusindisiwe la ekhaya noma ijikisi uyise kuphi kusho ukuthi kwawena vele ngaphakathi awukakafiki ekuthenini uyalazi iqiniso lakho ukuthi unobizo noma unesiphiwo. Ngoba uma usufikile ngisho mina nje ngalesi sikhathi ngo-1998 isangoma
ngihlola kusona sengichazela izinto engizaziyo noma ngingazi lutho ngaso ngingakaze ngihlole sangomeni ngalelo langa ngazi kahle ukuthi uma sithi hamba uyoxova ubulongwe laphana uphuze ngiyophuza ngoba ngangazi ukuthi nansi into engiyaziyo ukuthi yimi lo sengifikile lana iqiniso leli ngiyalizwa kufuneke ngihambe le ndlela ngiyathanda angithandi ngangibuyela mina ezweni la engangikade ngifundele ukuba i-artist drama queen what sekufuneke manje change my entire image to become lento le. I was prepared and I was prepared. So kufanele ukuthi noma ngabe abazali bakho noma umndeni wakho uthini unjani uhamba yiphi indlela njani ukwazi ukuthi wena where do you stand, not ukuthi where does your sister and your mother and brother stand. Number one. Number two, kufuneke uwazi ukuthi uma ngabe usuzwile lo moya ukhuluma ukuthi kufuneke manje wenze u-A, B no C, kufuneke wazi ukuthi into yokuqala ekufanele uyenze ukuqondisa indabuko yakho ngokokuzalwa kwakho. That's the first thing umoya oyisiphiwo noma umoya owubizo owudinga kuwena is the alignment of who are you in the blood. I-blood yakho ma ingazeki nomoya uzofika uphambane uphanjaniswa i-bloodlines. Umoya vele awunamvume umoya nje ngoba umoya wangena phakathi komzimba kababa nomama, but ubaba nomama if bona aba-clueless ukuthi what is going on, nomoya uzofika uduke, wena uzofika ugule. Ingakho ngithi the first thing is to align your identity. Usho ukuthi baba nomama hlambulukani kulapho enaniphambene khona, hlanganani lapho kumoya ofika egazini elidla ndawonye nawo-ke uzofike ukwazi ukukhuluma nabantu abavele baphilelana. Uma kungaphilelwana, that's where you have to start. Qala nje lapho ukuthi-ke sekuwena mlungisi-ke walo mzimba negazi lakho ney'dalwa zakho-ke manje, starting from family kuya esizweni sakini kuya emuva. But first and foremost uqala ngabazali, ukuthi abazali bakho ey'dalweni zabo kwabumbaneka yini, noma umoya uyifikele nje omama bangapha obaba bangapha, akekho wazi omunye, kwawena ngokomzimba lo usufikile akekho waziyo ukuthi where do you belong, what do you belong. So leli dlozi-ke lizofike lithi lenzani kubani? Yebo, yazi gogo, ikhonto ngisuke ngaphazamiswa unkunzi ngomsindo lo kade utswininisa ngisakhuluma ngase ngithi ake ngithule ngilalele kuqala. Bengiseza ngale Before ubuyele Nomthebe, ngifisa ukuthi le i-video eku-YouTube explains exactly how wenza le nhlanganisela nokuhlanganisa imimoya yakini yasekhaya komame kobaba nokuhlawula nokukhokha amacala njalo. I-video iku-YouTube channel at Sangoma Nene. yes. One standalone YouTube lapho ukwenze konke ngamaqanda, uhlanganisa nokuthetha amacala abo ukubahlambulula, and then ukuhlanganisa imoya yasekhaya komama izohlangana kobaba, ukwazi ukuthi ungabangwa, ukwazi futhi nedlozi lakho ukuthi lisebenzisana nezidalwa of both lineages ezizwanayo ezingenazikweletu, because lelo dlozi lizolokhu lubhajwe yilezi ingxabano zikababa nomama, baba nomama, and these traumas and traumas. So the first thing is to namathelisa idalwa yikababa nomama. Zinamathela ngokwenze njani? Ngokuyihlambulula amacala nezikweletu. Sizalwa abanye bethu sizalwa nge-rape, abanye bethu sizalwa
sizalwa nge-incest, abanye bethu sizalwa ngey'ngxabano nokukhubana kwabazali nokuphikwa njalo njalo. So i-ritual le ekuyividiyo ebhalwe uzalwe ungumlanjwane, that's the title of the video. Iyona-ke noma ngabe ungazalwanga umlanjwane kodwa abazali abacacanga, awuqhoyiswanga uma akaqhoyiswanga, kwalotsholwa nje kwabiwa kwenziwa izinto ezinye ey'ningi kodwa ayikho inyongo eyathelwa uma hlanganiswa nobaba. Nalapho futhi iyasebenza-ke le video le. So iyani khona niyisebenzise over and over and over, and uma wenzela wena yenzela-ke ney'ngane zakho ngoba vele njengoba wena ubazale kwawena ungakalungiselwa. Do it for yourself, do it for your children. Kanjalo your grandchildren mangabe uqala ngawe ugogo. Okay, Nomthebe ngiyabonga mfowethu uqhubeka. Yebo. So now-ke into ebengifisa ukuya kuyona ile, uyazi usasho njalo gogo, abantu emhlabeni abaningi u-90% uzalelwe phekwezimbi. U-90% abantu abaphila emhlabeni bazalelwe phekwezimbi. Yabona into oyisho ye-ritual yamaqanda. Ngicabanga ukuthi izosiza abantu abaningi as much as ingakayiboni, but the way you explain it right now, it gives me a clue ukuthi ikwazi ukubeka igaba eziningi ubezofuna imbuzi eziningi. Yes, leyo-ke ikhona futhi eka-316 wamaqanda-ke manje. Le yokuhlanganisa umama nobaba nokuhlawula njalo njalo. Angazi ukuthi i-100 and bani, but khona eka-316-ke manje ezalawo Yazi these people ababedane bangene without noma ungamkhipha nje straight. Sengibamutile wonke umuntu umutiwe-ke, so before you speak just know ukuthi u-unmute kuqala. So ngifuna ukuthi ngize la ekuthenini uyabona mangabe usekuhlangahlangene ngalendlela yokuthi akusekona nje ukuthi abazali babengashadile, uzalwe umlanjwana uhlanganisa abazali. Kukhona i-ritual lapha ku-YouTube that takes in all of the generational debt. Ikweletu nje zokhokho bakho sukela lapho ongazikhona. Then bese kuba amacala okhokho bakho usukela lapho ongazikhona. Then bese kuba-ke zibopho, zifungo, zithwalo, zimanzi amnyama, the generational darkness and curses-ke manje. All of them kusukela lapho ongazikhona. Those that ritual, that video ibhalwe ukuthi ngazuthi impilo yakho ikhiyiwe noma impilo yakho ihlangahlangene. Khona le ethi impilo yakho ihlangahlangene bese kukhona le ethi uthando lukhiyiwe. These are all the exact things that needs to be addressed. Le generational. I-generational ngeke uze uyikhone ngamaqanda awu 144 or 90 or 54 ngoba idila nawo wonke amacala lawa asejika nesondo generationally, ukuthi every generation isikweletu ushaya phezu kwakho wena sizukulwane. Every generation isikweletu ushaya phezu kwakho. So idila nazo zonke ikweletu, iphinde futhi ihlawule onke amacala, which includes iy'ngane engahlawulanga, uzalwe wabothatha iy'bongo zikagogo wakogogo, or uzalwe ngokungena umuntu wangangena ngenkomo, or what. Lezi ikweletu amacala bese kuba zifungo nelokhuzana iy'fungo-ke zibuhlungu kakhulu-ke zona-ke ngoba zicashile impela-ke ngoba zifana nokuthi uthakathiwe kodwa awazi ukuthi uthakathwe bani kanjani. Sukhona umuntu oqala ekusile emndenini emandulo kwesinye isikhathi. Leso siqalekiso silokhu siba i-recycling lokhu leso siqalekiso siwele phezulu kwesizukulwane esizalwayo kabusha. Uthola ukuthi nje abafana kuvele kube umphuphane abakwazi ukwakha imizi. Abesifazane mhlawumbe bathola iy'ngane zabafana ziyashona
emthola umfana or abathola ingane sidalo njalo njalo isiqalekiso esi-generational. So these three things are vital: the debt, the crimes, and the vows. And they are repeating over many generations. Kodwa anazi, because nobody is going to tell you ukuthi ya vele umkhulu waqalekisa la egcikeni waze washaya phansi ngobhoko wathi akekho umfazi ozozala umfana la ekhaya ngaphandle kwamasibani. Leyo nto leyo is so it kills prosperity and the luck of the family namafa. So kune ritual laphana ke ka 316 eggs ekhuluma kanjalo ukuthi impilo ihlangahlangene. That one deals with everything on the plate. Leyo nto leyo nje that is one of those three things. Uyiqoqa ke yonke ndawonye bese unikeza lo mnikelo ka 316. Uthi ke la engingazi khona ngikhokha zonke ikweletu zokhokho nokhokhokazi. Ngihlawula onke amacala okhokho nokhokhokazi. Ngihlambulula zonke iqalekiso nezifungo nezibopho. Kanjalo leyo ritual ke ihamba lapho ke. Kufuneka kahle kahle nje umuntu nomuntu akwazi ukusubscribe kwi-channel ngoba zingena njalo lezi zinto and zingena ngokwedlozi kumina. Ngitshelwa ukuthi okay sekufuneka ke nithole into kanje kanje ikwazi ukuqoqa izinto kanje kanje bese ngiyifaka leyo ritual. So angikwazi ukuyifaka amaqede ngimemezele emhlabeni wonke. The best way is if when you subscribe, because the minute the video lands uzothola notice uphela. Sengavula ke ovula yakhulume. Yeah, so yeah, siyabonga kakhulu. La kade ngifuna ukuya khona bengisakhuluma indaba ukuthi umntwana after 6 months wenzelwa into ekuthiwa ababelethisi. Unina wakhe wenzelwa ababelethisi. Now umuntu kufanele abe aligned njengoba kade usho. Without alignment impilo yomuntu ishona emuva. Angazi ukuba lo khona lo ngezansi ngathi uvulile futhi naye. Right. Because ukuze ube aligned abantu abadala phela fanele bakwazi usasiswini ngoba u6 months usho ukuthi sekuwumntwana ophelele. Uma ngabe usubelethiwe angithi ababelethisi ile mbeleko le ufana Okay, sengiphinde ngamute wonke umuntu. Ngicela ke unmute manje Nomthebo ngoba everyone else will be closed. Okay, thank you. Now, emva kwenyanga eziyisithupha umuntu sikhuluma ngealignment la. Yeah. Because angeke uze ukwazi ukuthwasa nokwazi ukukhuluma nezimo zemimoya ehlambulukile ekubeni ungekho kwealignment. And the alignment kunjenje namhlanje yasuke yageja abantu abaningi bese seyibeletheni zonina. Yafika yagejana lapho. Because kufanele kushiwo ukuthi abantu abadala uma zibanibani noma uma lokazana uzithwele. Njobe ezithwele nje sicela ukuthi mangabe seyoteta angabi nezinhlungu ezokwenza ukuthi aqalekise ukuthi aphinde abe nabantwana la ekhaya. Right. Bese kuthiwa nebizo lalengane le. So ucela ukuthi kube nendlela enoveza ngakuthi igama lomntwana kuyoba ubani. Namhlanje wonke umuntu uyiqambela yena igama lengane. uTom noDick noHarry uqambe ingane. Woze uqambe ingane kanti akukufanele uzoqamba nje umuntu omdala uyingane ehlaza cwele. Right. Kanti fanele kwesisikhathi bazilethele bona ibizo lomntwana abantu abadala. Right. Enyangeni yesi9 uma kumakoti oganile uyahambe aye kubo hayi ngoba exoshiwe ukuze ezofika lapha ingane iqaleke manje enzelwe lento iziphandla lesi ngoba imbeleko yenzelwa ingane sesesiswini lento ekuthiwa ababelethisi. Masifikile ingane angithi kufanele manje ifakwe isiphandla esandleni sokunxele. Kusho ukuthi sekuyaziwa ekhaya konina isiyacola ukuthi hawu usibanibani ohamba ogana lapha nasi sibusise sesifikile. Uma siphindela kubo ingane ke manje ngoba uyise mhlawumbe nonina baganene izophinda futhi nakubo ngoba bazoyiphelezela bephethe umkhono ukuthi ihlatshelwe imbuzi isiyaziwe ekhaya konina. Angithi umuntu ufana la balance njobe nenyawo embili fana balance aziweyithonga la ngala aziweyithonga la ngala. If kuqhamuka izinto zesipho sakamoya zibe aziwa nhlangothi zombili ukuthi usibanibani lo uyaziwa. Mayifika ephuma kubo umalume wakhe siyamuphelezela
usemusa kubukhona kubo umntwana nendodakazi lena noma nodadewabo. Nakubo ama-Afrika amukele ngani ngembuzi usefakwa isiphandla esandleni sakuphi saka-right. Umntwana nje ukhula nje iphandla zowu-2 usifakile, we call that alignment. So umntwana use-aligned, wenzelele imbeleko ene-6 months. Uthe masefikile emhlabeni wacolwa kwasho ukuthi nangu usefikile, naka-right futhi wacolwa futhi kwathiwa nangu umntwana usefikile, mvikeleni. Uma ngabe kuyingane yentombazane ngifuna kuye emagameni akho, kunesigaba la khona umntwana uma ngabe sethomba kufanele enze njani? Enzele umhlonyana, kuhlomaniswe amakhehla ayelwe izimpi, avike ukuthi uma kukhona umfana ofuna ukukhipha umntombi la ingane le, ngcono uqhuma isondo lemoto, angakwazi ukuthi yes. Kukhona okufanele kwenzeke oku-wrong because igadwe ihlomanisiwe lengane, kukhona ihawu, kukhona imkhonto okuhlonyiwe la, kugade noma yini ezophazamisa lengane lekhuleni kwayo, ukuze nonomkhubulwane akwazi ukusondela eduze kwalengane ngoba imbethe ini? Imbethe ubungcwele. Now igaba umemulo awulona isiko per se, but umemulo uyindlela nje ukubonga ukuthi ingane ize yakhula. Iwumkhuba omuhle ukubonga umntwana ukuthi ukwazile ukuyiphatha kahle. Kusale sekubikela nabantu abadala ukuthi asesimcelela nomendo uma kufanele kube umendo, uma kufanele acelele umsebenzi kuthiwa simcelela umsebenzi, uma kufanele kuvuleke into zakhe kufanele athole into zakhe, yabona into leyo. So by the time izinto zemimoya ke manje le yama-gift uma ngabe enayo zifika nje vele i-foundation ikhona kumntwana, into eyisikweletu ikhona kumntwana, whether usuqala i-ritual yamaqanda noma whatever into ofanele uyiqale manje, at least ngoba ngisho ukuthi iningi lethu emhlabeni kukhona imlanjwana, angithi umshado Yeah. ingadi. Uselapho-ke mkhulu, ngicela ukuthi usale usubaqhubeza from umemulo. Ake ngithi kancane nje ukubuyela emuva kancane ngoba manje ngiyazi le lokhuzana le live izo-uploadwa ku-YouTube, nizoyilalela ukuze nilandelele kahle amasiko, kodwa funa ukubuyela emuva kancane laphaya kumemulo. Abaningi noma njalo imbeleko nokukhungwa. Imbeleko Yes, kufuneke nicaciseleke njengoba echaza lana uNomthebe ukuthi 6 months inside, not ingane isivela 6 months later izele. Uma usukhulelwe usuna 6 months wena ingane ikhula kuwena yenzelwa imbeleko. yes. Uma ingane isizelwe okokuqala, isiko lokuqala nje lokuthi ingane iyahamba nonina iye kubo kwanina khona eganile, unina uyasuka eduze komkhwenyana, Yes. izalwa ekhaya kubo ingane, Yes. izaliswa ogogo bala ekhaya. Ogogo bala ekhaya elokhu beyibone iseswini, unina engakasho ngisho ukusho ukuthi useyithwele. Bayitoboze bamtoboze bayisho ingane ukuthi isendleleni vele, bamfakazela unina. Mangabe sebembelethisa ibelethwa ekhaya kubo kwayo ingane la kugane khona unina exhibeni lala ekhaya likagogo. Uma ngabe ingane isizelwe akahlali umuntu wesifazane nayo nomyeni wakhe, akasondeli futhi umyeni wakhe ngaleso nakancane ingane umntwana olona uma wayo ahambe nayo kubo la unina ezofike emfundise khona ukuthi manje njengoba unje kwenziwa kanje, ingane yenziwa kanje. Before baze ogogo bakubo kwayo ingane bamfundise umakoti, yena umakoti kufuneke ayolanda imfundiso kubo ekhaya, kufuneke ke ingane yakhe bayenzele imbeleko. Angithi kubo kamakoti ingane isuke isiyolanda nenhlanhla zayo nayo yonke into nemoya yakhona, yabona into le iyo
kahle kahle kufanele ukuthi iyoganiswa nemimoya yasekhaya konina ingane nenhlanhla zayo zonke kufanele mangabe sebeyiphelezela omalume sebeyiphindisela kubo kwayo bayibuyisela nje iphethe zonke izipho njengoba kwakhunga uJesu la kwakuthiwa ikhunga khona ngezipho igolide amakha nenhlaka kunjalo-ke nengane ekhaya konina kunezipho efanele ihambe nazo zakwamoya ibheke kukhona kubi siyokhulela kubo ngoba mayisanda kuzalwa kufanele mayizalwa nje izalelwa lapha ekhaya konina ingane ifike ikwazi ukumbathwa yidlozi lasekhaya konina ngoba ilona lizoyigona isikhathi esiningi liyenzele zonke into ukuvikeleka nani lizoyigona right so mayesibuya Sibuya lapha ekhaya-ke manje uyise okufuneke azoyamukela kuqala akayiboni le ngane le njalo iyabuya ibuye ekhaya ize ekhaya la kushade khona umakoti akayiboni uyise ingane bo uyibona ngoba sekuyisikhathi esinqunywa ogogo bala ekhaya kubo kwayise ukuthi usengambona umakoti usengaphuma nengane uyise uqale enze imbuzi yebo qale imbuzi yokukhunga lengane kuyikhani ezoyibona ingane kuyikhani ezokwazi-ke umakoti ukuthi evumeleke ukubuyela kuphi elawini kunjalo nje kunjalo ilezo yigaba-ke ey'balulekile ekukhuleni komntwana noma ekuzaleni komntwana la ekhaya ingakho kuney'ngane kwesinye isikhathi kuthiwa ningamshayi kakhulu usibani bani ingane sekushiwo kwathiwa hhayi ikhehla unkunzi yendoda le mhlawumbe ukuthi inkunzi yendoda kubuye manje ngisho kuthiwa ngoba ingane iyasidinga isibusiso sokukhuliswa ngokuthi ishayo uyafunakala umvimbo kodwa kuthiwa iloya ningamshayi kakhulu ngoba nobe nishaya usibani bani ingakho izalukwazi ithi wena ungayishayi kakhulu leyo ngane ngoba ubusuthinte mina it is because they understand the secrets zokufika kwale ngane lapha emhlabeni ngoba kwesinye isikhathi kusuke kungayona ingane encane yabona okunye ekufuneka udlule kubona ilokhu kokuthi uma ngabe sekufanele bona umuntu uma ngabe esethola umuntu eseyinkehlo okuzokuyikona ukulungiselela indlela yayo leyo ngane eyobizelwe esizelwe emshadeni yile ndaba yokukhehlisa ukuthi amantombazane abantu besifazane iningi labo noma ngabe bayothwasa noma ngabe bayayiphilela nje inkinga yenu isikhathi esiningi one umhlonyane aniwenzelanga lesikhathi nenza ama-first period ayikho into enenzelwa yona yokubonga abadala nokubika ukuthi senikhulile uthola ukuthi-ke manje lesikhathi suhlangana no-boyfriend abantu abadala kufana nokuthi wena lo owesilisa osuqhetha naye ukudlwengulile ngoba bona abazi kunjalo usukhulile bazi ukuthi wena useyingane encuwa kakutshelwe nje manje ngisho ukulethela umuntu ngeke beze bekwazi ukulethela noma esefikile lowo muntu ngoba ufike nje wadilika phezu kwabo abangeke beze beyivume leyo nto bazomxosha angithi-ke uqinisile impela ngoba yabona sonke isigaba nesigaba sokukhula kwengane ekhaya kufanele sisi-introduce noma batshelwe abantu abadala sesikulesi sigaba lesi ubona abanye abantu balotshole begane bafike bangabathola abantwana phambili kuthiwa ngoba le ngane isanukubisi nje thina igane kanjani le ngane lena yabona